Eningizimu Afrika noma enkashana kabenzi yaphuza umlanzi angameva ngibingelele-ke kuphi nakuphi la kufinyela khona le video njengamanje la kufinyela khona lo mbukiso bhanyabhanya la megama ngumfeza ngiphuthunga wakhumalo ila sibona amagumede ngizophinda ngicela ngana kwethu ukuthi mhlawumbe uma ngabe usemusha kuleli khasi lethu imfezeko media ungakhohlwa ukusubscribe bese silandela kanjalo ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook @imfezeko ila sibona amagumede ku-TikTok @imfezeko_162 bese kanjalo futhi usilandela ku-Instagram bese kuthi la ku-YouTube ngicela wenze sure ukuthi-ke uyasubscribe uma ngabe ubuka le video ngoba solo sikhona njalo ngenza kwethu-ke sinilethele izinto ezintsha ezihlukahlukene-ke sokhumbula ukuthi-ke channel enkulu kakhulu lena-ke laphana eletha iy'ndaba ezihamba phambili kanjalo futhi nezinto ezihlukahlukene. Namhlanje ingane zakwethu-ke jubalazile ngila endaweni yaseMboza laphana-ke njengoba nazi ukuthi-ke kunensizwa-ke lana inyanga uDr Emyeni laphana phansi kwamhlaba elingana kosikhemelele ngisendaweni yaseMboza-ke laphana-ke nasixoxe kabanzi mayelana nomsebenzi wakhe. Abantu abaningi bamkhumbula-ke bamazi ngamagalelo nje akhona laphana-ke endimeni laphana-ke yezokwelapha-ke laphana kulapha-ke ngokwesintu. Ngana kwethu-ke ngokukhulu nje ukuthobeka angibingelele laphana kwinyanga uDr Emyeni. Sinibingelele sanibonani. Hayi cha, sikhona kuyena ku-Dr. Emyeni lona nikhuluma naye impela, yena umelaphi wendabuko. Cha-ke hhayi akukubi-ke kangaka, cha impela nguyena futhi nje ngogogotiwe okusemthethweni. Mhlawumbe awuchazele umuntu ongamazi uDr Emyeni nje asiqale le emuva sichazele abantu bani uDr Emyeni, ungubani, ungwakabani uDr Emyeni? uDr Emyeni uyinyanga nje ekhona la kwaMhlaba Uyalingana endaweni esingasho ukuthi isigodi singathi abantu bayibabize igama okuyilona elisheshe lifike emqondweni kubona. Singasho ukuthi sikhemelele kodwa-ke ngisemboza nendawo. Mhlawumbe amagama aphelele ubani uDr Emyeni? uDr Emyeni amagama akhe aphelele wonke. uDr Emyeni aphelele amagama akhe wonke saphelele, bathi uMandla Isibongo kaMyeni. Alright, ngaza kwethu angingamoshi isikhathi ngokukhulu nje ukuphuthuma singene kwividiyo yanamhlanje. Ngiyazi ngaza kwethu ukuthi-ke abantu baney'nkinga ngey'ndlela ezihlukahlukene. Ngifuna sibheke ezinye zezinto ezikhathaza abantu abaningi laphana empilweni, udaba oluthinta idliso. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi kunabantu abaningi kade bafisa ukwazi noma ukuchazeleka kabanzi kusukela nje ukusuka nokuhlala kwedliso, ukwakheka kwedliso, ubungozi bedliso. Mhlawumbe ukuchazele ababukela emakhaya lini idliso? Cha, mbukela emakhaya idliso ngasho lihlukahlukene kaningi ngokuhlukahlukana kwalo kwey'ndlela ey'ningi ey'hlukahlukene ngendlela engizolichaza ngayo idliso. Kafushane idliso, uma sikhuluma ngedliso, idliso liyinto eyihlala ngaphakathi kumuntu. So njengoba ihlala ngaphakathi kumuntu, kuye mhlampe ukuthi wena ulifake ngayiphi indlela, kodwa yona yonke indlela osuke uzenza ngayo liyenza into eyi-one ukuthi vele lizohlala kuthi ngaphakathi kumuntu. Idliso, kunedliso lasebusuku lelo othola ukuthi elobuloyi esingasho elobuthakathi lenziwa abantu. Umuntu uthola ukuthi mhlawumbe omunye uphupha uyadla ebusuku, kungaba ubhanana, kodwa-ke isikhathi esiningi into ebajwayele ukuyisebenzisa ebusuku labathanda ukuyingalali-ke ngasho njalo ebathanda ukusigangela. So baye babuke into okuyonayona oyisebenzisa kakhulu. Muke ukuthi uthanda ubhanana baye bafake lapho-ke kulo nto osuke uyikhonze kakhulu. And then-ke mase sibuya la futhi ku-number 2, idliso, likhona idliso lokuthi mhlampe asiye sithi uzoyisukela nje wona direct ukuthi wathi ngeke uDr Emyeni ngiyoyisikela mina idliso. So uma ufika la kuDr Emyeni kunezinto thizeni okufanele ukuthi mina nawe sivumelane ngazo uma uyenze njani uyofaka idliso. Kukhona lapho engifuna ukuyofika khona njalo ekuthenini njengoba ngichazela ukuthi uma sikhuluma ngedliso lihlukahlukene kaningi, ngifuna ukuthi ekugcineni uzame ukushesha ubone ukuthi idliso mhlampe ekugcineni likholela kephi noma liba nobungozi kephi. So idliso uma ngabe ulisebenzisa ulifaka kumuntu, idliso uma ngabe ulifaka kumuntu lifike lihlale lakhele kuye ngaphakathi. The time lakhela kuye ngaphakathi sometimes abanye, angeke ngithi nje amakhaya abobaba bethu abiyelwe. Lokho kubiyelwa kubizwa ngesiZulu, ukubiyelwa kusho ukuthi naba nendlela ebakhanda ngayo imizi ngoba sikhona nje sisemizini yabobaba ngoba nabo bayibiyele imizi yabo. Ngosoba leli dliso uthola ukuthi mhlampe uyofike uthathe idliso sokwaba nalamagenge amancane lawa athanda ukwenza izinto sontombi bani, yabona.
Linobungozi-ke ekutheni uma unika umuntu onjalo uzofika umnikeze idliso umuthi lona ukuthi hamba uyolungisa ini umuzi wakho. Efike umuntu ethathe enze ngale ndlela okungaseyona, kugcine mhlawumpe selakhela ngaphakathi sekuba nesidingo sokuyaxatshwana, sokuyalinyazwana, mhlawumpe ngendlela leyo okulinyazwana ngayo. Bese kuba khona futhi elinye idliso elicashile eningathatha nina idliso lomathandana, leli lobuthakathi. Nalo liyinkinga ngoba ekugcineni umuntu uma ekudlisa usuke ekudlisela khona ukuthi wena ube nento okuthiwa iqhunga, ozovele nje ube yilo muntu ongathi mhlawumpe uma yithandana nomuntu uba nenkani ngoba vele isuke ikhandwe lelo nto ukuthi kufanele kube nendlela yokuthi kugcine kubhidlika umshado wakho. Ngiyakuzwa Doctor. Yena mhlampe okunye umbona kanjani umuntu mangabe enedliso? Ngizwile uthinta indaba ukuthi kukhona ukusuka laphana uye ku-Dr. Myeni ngiyofuna idliso. Mhlawumbe idliso likanjani lelo? Ngifuna idliso lokuthi lihlale ngakimi noma ngisuke ngifunela umuntu othile, mhlawumbe ngaphandle kombuzo, ngaphandle ngemuva kwalo mbuzo engike ngawubuza, aqala uphendule lo ukuthi mangabe ngiye ku-Dr. Myeni ngisuke ngifuna idliso lokuthi ngiyolifaka kumuntu noma ufuna idliso eliza ngakuwe. Uma usuka uza ku-Dr. Myeni uzofuna idliso, uma ufika ku-Dr. Myeni uyofike la uthi no, nginenkinga la kumuntu wami, sometimes uyakujolela. Izona inqumo lezo-ke eziye zenza ukuthi umuntu egcine efike ekuthenini sometimes usuyakubani ku-Dr. Myeni uyofuna idliso lokuthi ngifuna ukubamba umuntu wami. La kukanje, uma ngabe ufuna idliso, idliso linobungozi ekuthenini mozothatha umuthi ufuna ukuyodlisa umuntu sometimes ongathini ongakaze vele ekhaya kini noma kungekho akukhiphile ekhaya kini, ngoba lifuna ukuthi idliso uma uzolinika umuntu kube umuntu ozodithama umnikeza idliso, kube ukuthi eminye yemithi yalo dithama umnikeza kufanele kube idliso eliyohamba likhonekthane namadlozi, ngoba moyovela uthathe nje uthi nanku umuthi hamba wenza ukuthi iyona le igcine mhlawumpe seyigcine sekholele ekuthenini seniyacabana ngoba nedalwa vele zihlangane ngesimo sokuthi akekho omunye okunobuhlobo obuthile oyabenza kwaba nobulungiswa. Ubani uthatha ngendlela yakhe nobani uthatha ngendlela yakhe. Kunobungozi-ke lapho ngoba leli dliso uma ngikunika mina ahlukahlukene, likhona ozoligcaba, likhona mhlawumpe lingeke uzoligcaba uzolifaka phezulu, mhlawumpe likhona uzolifaka phansi, kuyo ukuthi iliphi elivumile. Kodwa futhi nakho ukuvuma kwalo kufanele uku-check ukuthi njengoba umnikeza lo muthi wedliso ingabe kuyohambisana yini na. Okay, hayi ngiyakuzwa. Mhlawumpe-ke kukhona uthola ukuthi-ke ngifakwe idliso, angazi mhlawumpe ngifakwe idliso umuntu othi uyangithanda. Ngisibona kanjani ukuthi nginedliso? Iningi yabo baba umuntu uma efakwa idliso kukancane ukuthi azibone. Ubonwa abantu abanye basesayidini, kuyaba kwesinye isikhathi umndeni ube nokubona ukuthi hayi no man, ngendlela kade yenza ngayo ekuqaleni ayisafani nokwenza manje. Yini kwathi kufika uba empilweni yakhe kwase kuba nezinto ezihamba ngenye indlela ekade kungayona zihamba ngayo ekuqaleni, because isikhathi esiningi umuntu osuke efakwe idliso, ngabe ufaka idliso lasebusuku elobuthakathi, umbona ngokuthi umndeni wakhe especially isikhathi esiningi akawudingi eduze, ube seduze kwakhe. Iwona angawufuni kakhulu ngoba manje angithi manje iwona lo mndeni lona okufanele ukuthi umkhiphe kule nkinga asuke kuyo. So yena ilaba abantu laba yena angafuni ukusondela ngoba usuka lawula ilento yokuthi makaphile nalo muntu lo osuke enze njani efake lento kuyo. Kungaba yileli dliso leli elokulifaka nje elokuyikhandela, kungaba idliso lokuthi uma uzofakwa idliso lokuthi ufakwe nje ebusuku lokuthi, ngoba kukhona abanye othola ukuthi idliso omunye uthola ukuthi wayengaphuzi ngisho utshwala, kodwa manje ngesimo sokuthi usudlisiwe agcine asaba nalento yokuthi idliso lakhe limcontrol azagcina yongena nakwidakamizwa, agcine sekuba umuntu akasabuyi nasekhaya ekhaya, so busy nje, so yilo muntu lona okungasuyena manje kade kuyena ekuqaleni, so kuba nzima kokuyibona. Hayi ngiphinde nginikhumbuze ababukela ukuthi sekuyona i-channel ezeko media, mhlawumbe-ke nawe unalo ilungelo ukuthi uveze wakho umbono, mhlawumbe ku-comment section, mhlawumbe kukhona ofisa sikhulume ngakho kwividiyo elandelayo laphana. Ungasabi ubhale ngezansi laphana ziningi kakhulu ihloko esizokhuluma ngazo. Njengolamhlanje sathinta udaba oluthinta idliso, mhlawumbe size kumbuzo olandelayo, ulivikela kanjani idliso? Cha, idliso-ke liyavikeleka, okusho ukuthi ukuvikeleka kwedliso kahle kahle indoda kumele ihlezi ihlale nje iyodwa. Indoda ihlezi inemgodlagodlwana yayo, lokuthi imgodlagodlwana yayo iba nela ihamba khona. Uma inala ihamba khona indoda ihlezi inokwayo okucuphile okusesayidini okubheke yona,
okusho ukuthi ngamanye amazwi kubalulekile ukuthi iy'ndlela oy'hambayo zingaziwa wonke umuntu ngaso sonke isikhathi. Ngawe umuntu osondelene naye obhanqa naye ingubo kodwa akumele ukuthi azi ukuthi indoda kwesinye isikhathi ihambe iphinde ibhekiphi ngoba kahle kahle vele umuntu okuyena yena okufanele ukuthi laphayana kube inhloko yekhaya ubaba. Ngikuzwa kahle. Mhlampe sibheke nje umbuzo, ngiyazi ukuthi isikhathi ababukeli bazokhala kakhulu ngesikhathi idatha liyimali laphana-ke. Idatha liyabiza kakhulu, idatha liyimali kunoma uphi umbukeli-ke uzokhala, kodwa nje kubalulekile ukuthi-ke sinike abantu ulwazi okuyilona abalidingayo. Mhlampe ngifuna sibheke ubungozi bedliso. Umbuzo nje ngicabanga ukugcina ukuze laphana singasimosha isikhathi, ukutshela ababukeli emakhaya ukuthi-ke mangabe-ke mhlampe usubonile noma nazi impawu zedliso laphana, noma mhlampe nawe uyazibona ukuthi usunoshintsho kwey'ntweni kade uzenza ekuqaleni awusazenzi ngale ndlela kade uzenza ngayo. Mhlampe ibuphi ubungozi bokuhlala isikhathi eside nedliso? Mhlampe chazela ababukeli emakhaya ukuthi ibuphi ubungozi bedliso. Cha, ubungozi bedliso kafushane njengoba beseyichazile ubaba uKhumalo. Cha, ubungozi belukuzane bedliso, idliso linobungozi ekuthenini umuntu osuka nedliso njengoba kade sengishilo kafushane lapho ukuthi akaziboni. Njengoba angaziboni ubungozi bedliso uma uzolifaka ungakwazi ukulidirector kahle kahle, lifuna ukuthi uma ulifaka ubuye ukwazi ukulidirect ukuthi kufanele lihambe ngayiphi indlela. Isigcino salo ligcine selenza umuntu uthole ukuthi angayiphuzi, engazidli idakamizwa, atholakale esedla idakamizwa ngendlela angayiboni ukuthi kukanjani, ngesimo sokuthi once kwaba nenkinga phakathi kupartner wakhe, yena 1 2 3 sune-stress sokumele adle idakamizwa, agcine sangena ey'ntweni ey'ningi ezirongo ngesimo sokuthi indlela enisuke nenze ngayo mhlampe eyokufaka idliso noma eyokwakha umuzi nihlulekile ukwenza ngale ndlela ebekumele kwenzeke ngayo. Ubungozi babo-ke bugcine sumuholela ekuthenini omunye ugcine suyafa, omunye agcine mhlampe suyaduba ekhaya akasabuyi, omunye mhlampe soyinikela nje kuze idakamizwa njengoba kade sengishilo, inqubekela phambili lapho igcine ingasabi khona. Abanye buke ukuthi wenze nje kahle, wahlanganisa kahle ngendlela yonke into nomuthi wakho awuncikise esidalweni sakho ngoba umuntu nomuntu unesidalwa, wonke umuntu umuthi uthintako kufanele ukuthi uwenze njani, uncikise esidalweni. Cha, umuzi uyakheka nje, abona abashadile baningi, impilo iyaqhubeka. Okusho ukuthi uma ngabe ufaka umuntu idliso kubalulekile ukuthi uhlezi uhamba ulandelele ukuthi ngempela kusahamba kahle. Ya, kubalulekile. No-same lesikhathi nilifaka vele kufuna ukuthi nili-check-e, ungavele nje nilifake nje nenze. So kubalulekile ukuli-check ukuthi njengoba silifaka le ndlela silifaka ngayo iyohamba ngakho yini na, khona ukuphila kuyoba khona yini na, lingafaki into ekugcineni okuyoba ngathi uthatha imali yakho ahamba uyothenga iy'poko emowa ayilethele ukuhlupheka. Dr. Myeni mfethu, asiphethe mhlampe kuphi okunye osiza ngakho la ekhaya, mhlampe umbukelo osekhaya nje laphana okusiza ngakho la ekhaya? Ya, kuningi kakhulu okuyikhona la ekhaya esisiza ngakho. Mosoba abanye kuthola ukuthi banamaphupho avalekile. Kunomuntu nje ofika lale then ekuseni avuka akhohlwe ukuthi ukuphupheni kwenzakaleni. So-ke izinto zabantu imoya lesuke ingahambi kahle ngendlela, okusho ukuthi lowo muntu futhi usuke engakwazi ukuxhumana kahle nesidalwa sakhe ngesimo sokuthi kusuke kunezinto ey'phambene lapho. Bese then kunenye futhi into yenza abantu ukuthi bagcine sebanokudideka, bagcine bangabasazi abantu ukuthi khona kuphi okumele bakwenze. Uyabona uma kuthiwa idlozi lakho litshekile umsamo wakho awuqondile, yonke into oyenzayo kuba ngathi uyenzele emuva, kuba ngathi konke okwenzayo wena kukho. Uyayibona leyo nto leyo? So-ke yizo zezinto lezi ezinye nje kuningi basazokuthola nje ngokuhlukahlukana kwakho ngoba sobachaza ngokuhlukahlukana kwakho. Mhlampe sesiphetha utholakala kanjalo ukuyiphi indawo, iy'namba zokuxhumana, iy'nkundla zokuxhumana atholakala kuzo uDr. Myeni? Cha-ke ngiyatholakala nje ku-WhatsApp, inamba iyi-1 engiyisebenzisayo. Facebook ngeke ngathi ukutholakala-ke ngase ngiyaphuma ngesimo sokuthi kukhona omunye besezenza mina ku-Facebook, afike afuna imali, ashintshe lapha abhale igama lami yonke into kube ngathi mina fake mina. So ngase ngiyaphuma, ngase ngibatshela kabanye ukuthi bangalandeleli kakhulu lapha ku-Facebook ngoba angisekho lapha ku-Facebook. Kunabantu abanamanga kakhulu lapha ku-Facebook lapha, umuntu afika athathe isithombe afake omunye umuntu and then uthatha imali niyifake, kulahleka imali and then sokungena ama-calls ngapha kimi kuthiwa mkhulu uthi sifonisa athi uyosifakela umuthi endaweni ethile kanje. Lokho-ke ku-Facebook angitholakali, ngitholakala ku-WhatsApp, inamba iyi-1 nakuma-calls la ngitholakala khona ithi 064 81 59 578.
Phinde futhi. Ngiphinde inamba 064 81 59 578. Ngiyathemba nizwela-ke ngane zakwethu inamba naseskrinini inamba soyifaka nizibonele laphana ukuthi umthinta kanjani uDr. Amyeni. Bekuyena-ke uDr. Amyeni besikhuluma naye-ke esithipha nje ulwazi oluncane mayelana namakhambi esintu okanye nezifo ezithinta isintu-ke laphana ukuthi-ke mangabe uthinta idliso liyingozi kakhulu idliso, ngakho-ke akuyona into okumele uyihlale phansi uyisukumela. Kuningi kakhulu-ke akhona ukusiza kukho. Azobe inamba sikhona ngaphansi kweskrini, ungakhona ukuthi nawe-ke umfonele ufike mathupha la endaweni yaseMboza ukuze uthole ukusizakala. Ngibonga kakhulu ngane zakwethu-ke ngesikhathi senu nanokubuka le video. Ngibonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi-ke sosizakala nathi futhi siyasizakala kodwa ngicela ukuthi-ke mangabe sifaka amavidiyo libe khona nisubscribe solokhu sikhona sinifakele indaba ezihamba phambili, sinilethele izinto ekuyizona ezonisiza kwisimo sempilo. Nisale kahle, nibe nosuku olumnandi. Bye bye.